First and foremost, it's not indlwabe as most people put it. Mhlambe ngakini kushiwo njalo kodwa kahle kahle indlwabu. Yabo, indlwabu. Mawuthi indlwabe, it makes it sound soft. It makes it sound not as bad. Indlwabe. Kodwa mawuthi indlwabu, you know what I'm talking about. Mawuthi indlwabu, it sounds rough. It sounds as sinful as it actually is. Kodwa angikho lapho. On a serious note, ngifuna ukusho ukuthi kule video lena sesiyikhohlise so much ukuthi indlwabu angikwazi ukuyiyeka. Sesiyitshele lokho for so long that we've started to believe it. Mawuyitshela amanga for so long, you start to believe lawo manga agcine eba yiqiniso lakho elisha. And I think sesiyitshele ukuthi lento lena inamandla ukudlula thina for so long that we've forgotten ukuthi kahle kahle amandla lele kuthina. We overcomplicate this thing ukuthi kahle kahle ayiyekeki indlwabu. Yabo, same as most ubhema intsangu for so long, you start to believe ukuthi kahle kahle ayiyekeki. Kodwa emaqinisweni ukuthi akekho umuntu okucontrolayo, akekho umuntu osicontrolayo thina. Yonke into yenziwa yithina. Ithina esithatha izinqumo zempilo yethu. Wonke umuntu unawo amandla ukuthi esuke la ele. Unamandla ukuthi usuke la ukhona uhambe uyothatha ukudla ekitchen. Yini pho yenza ukuthi ungabi nawo amandla ukuthi uyeke lento le? I think it is that thing ukuthi lamanga sesiyitshele wona for so long asekhande i-identity entsha. And I think i-identity mangizoyichaza nje, i-identity into oyitshela yona ukuthi uyiyona repeatedly. So mangiyitshela njengami nje sengakholwa ukuthi nguWandile, igama lami nguWandile, because abantu sebengibangitshela ngizalo ukuthi wena uWandile. Yabo, ngakhula ngabizwa ngoWandile yonke indawo sengizi-introduce njengoWandile, kodwa igama nje enganikwa lona lelo, hayi ukuthi nguWandile. I don't know if you get what I'm saying. Yabo, nayo yonke into impossible ne-possible izinto otshelwa zona ebese wena nawe uyayitshela repeatedly uthi oh mina ngumfana okanje kanje ohluphayo, for example. Yabo, njengomuntu obhemayo. Yabo, I made a video a few days ago ku TikTok wami eshoyo ukuthi into eyingenza ngibheme, it's because I just wanted an identity. I wanted to belong somewhere, and I embodied that identity because I wanted to fit in. Ngangimuva ngangishintsha izikole because uma ufika esikoleni esisha you kind of don't fit in. Yabo, so kahle kahle yini indlwabu mase sizoyichaza kahle? Indlwabu sonke siyayazi, it is basically it's a simulation of the real thing. You are trying to satisfy yourself sexually by touching your genital area until you reach climax, or if you want to take it further until you get to that stage just before climax and you keep fluctuating under there and on that point before uchame. That's what we call gooning. Angifuni ukuthi le video ibe explicit kakhulu kodwa I think you get what I'm saying. Umdlalo kahle kahle mangizoyibeka kanjalo, and I think mangithi umdlalo I'm making it soft. Angazi ichaza kanjani lento, kodwa noma ngathiwa ukhonza amadlozi, noma kuthiwa wawakhonza amadlozi, noma kuthiwa umuntu osindisiwe, I don't think ukuthi uNkulunkulu uyayithanda lento. uJesu engajabula mangathiwa uthola ukuthi wena wenza lento oyenzayo, same as amadlozi akini. Khona abantu abathi wenza ukuthi likuflathele idlozi uma wenza izinto ezikanje, because it's like isono osenza kuwena emzimbeni wakho. So it's not even about ukuthi lento idlo. Kunabantu abayikhohlisa so much beze bethi hayi no, idlozi lakho elikwenza wenza yonke lento le. You know what I'm saying? Uyishaya ngoba uthanda, uyayazi into okumele uyenze ukuze uphumelele. It's what I was saying, it's about identity. And futhi uyazizwa mawusuzoyishaya, uzizwa hours beforehand or even days beforehand uthi okay manje sengiyaqala ke manje ngiyalingeka, sengiyaqala manje ngiyalingeka. And instead of fleeing from that thought, you start entertaining those thoughts. You start looking at pictures, you start looking at Instagram baddies,
You start looking at a music video and all of that. And then the thought grows, the feeling and the urges grow within you. And then finally you succumb to the sensation or to the temptation of lento lena, because we are not strong enough to, our willpower is not strong enough ukuthi lento sikwazi ukuthi sime siqine. Kumele ubaleke, lisho njalo kahle kahle iBhayibheli. And you have to be so busy that you even forget ukuthi this is a thing. Yabo. Kodwa I think that goes so far as well. I think it's all about changing identity yakho as a person, you know. Kodwa emaqinisweni ikona ukuthi kumele siyeke ukuyikhohlisa thina. Yabo, into uma usuyitshele yona for so long, you start believing it as the truth. Yabo, as gospel, you start taking it as gospel. Kodwa we are really lying to ourselves uma sithi thina asikwazi ukuyiyeka into lapho. Yabo. Ngenze enye ivideo ukuthi ukukholwa is underrated. Uma ukholwa, I think it really controls a lot of our lives, because into oyikholwayo, it starts becoming the truth. Uma ukholwa wena ukuthi inzima ukuyiyeka indlu lapho, of course uzoba nzima ukuyiyeka. Uma ukholwa ukuthi inzima ukuyiyeka insango, of course uzoba nzima. Kodwa just as easily, not as easily, but just as powerful as it is to believe ukuthi kunzima ukuyiyeka, I believe that if you believe ukuthi iyayekeka, that will manifest yonto ozoyibona emhlabeni leyo. I hope I made sense in this video. Thank you for watching.